Enibaningi ngayo. Lento ngiyenza njalo noma ngiyenza main practice kuphela noma lezi sipractice. Khona sizoba nomfutho, njalo nesibonile umfutho ukhona. Mayelana nezingane ama-support bawatholile emakhaya hamba kanjani nje kuleyo department. Isikhathi kuba nzima shem kwabanye abazali ngoba phela akulula ukudedela ingane yentombazane noma ikanjani kodwa ke abaningi ngokungithemba shem bazidedela njengani zabo bayazi abanye bayangiphelezela abanye bakhona lana esihamba nabo bazile ukuzongisiza nokusupporta izingane zabo. Ngibuza Mangunomcimbi endaweni nike niqashe noma nimeke njengoba niyintombi nje siyatholakala mongabe usidinga nje khona le step most nazo ingane le step most dinga khona le eunderbag nangalena nje uqhubeka kuya le sinazo ingane.